Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubukeka siya ngokushoba isimo kumculo uLindo Kuhle lwaziwa ngentaba yaseDubai emva kokuveza indaba zokungename kwakhe ngengoma ethi imali eningi ayenza noBig Zulu. Lo mculo kwathinta elinye lamaphephandaba emva kombhalo athe awubhala osukwini la izolo laveze khona izimfihlo ngakho ukuthi akatholanga ngisho isente ngale ngoma. Uthe ube ecasuke ngendlela emangalisayo ngesikhathi eze ebhala ku Facebook. Uthe bengigatshe ubuhlungu bokubona umjuluko wami ufunza enye indoda ekubeni mina ngehlupheke. Ngiyaxolisa kodwa ke ukubikwa engomeni sengiyakuzonda ngoba kumele senze ngathi konke kuhamba kahle ngibe ngazi ukuthi kubenefita umuntu oyedwa okusuke kumhambela kahle. Akabangeke esafuna ukuchaza kabanzi ngenkontileka ayisayinile ngaphambi kokuba enze lengoma nale ayisayine nale stebele okuyi record label. Okuqaphelekile ukuthi izolo kube ukuthi ubhale ku WhatsApp ukuthi udinga indawo yokuhlala engamagumbi amabili noma elilodwa. Kodwa ke akusaqondakala ukuthi ngabe kwenze njani ngendawo abehlala kuyona. Lokhu ke kuqubula izinsolo ukuthi kungenzeka usekhonjwe afike ngayo kuyona le record label ngolwesihlanu. Kanti-ke bafethu abantu namanje basaphatheke kabi ngezinto ezilokho zenzeka kuyena lo mculo. Mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ukuthi ngabe ucabangani, ngabe sebemkhombe indlela noma sekumshubele. Mina bafethu ke sengiphuma kanje asiqede le ndaba khona lapha kwi-comment section. Ngizofisa ke ukuzwa ukuphawula kwakho. Ungakhohlwa ukusilandela ku Instagram @zwide_media.